Vilo ikhaya labantu bahlezi kulozo ninake nahluke nithi noyana phezulu noyana nithi noyana phezulu uzizi aluna kubakho ezwe nabangcwele abalihambayo nihamba kanzima nehlulwa ngobubi nithi noyana phezulu noyana nithi noyana phezulu lelozwe alina zinhlupho zinakanye ubucebi bodwa izinto zakhona izifo azikho khazingebe khona nithi noyana phezulu noyana nithi noyana phezulu hamba nizikhonzi lelozwe ngelethu sofakaza ngalo nangobuhle balo nempela sohamba ngaphezu kwentaba siphuze amanzi othabo phezulu gohamba ngempela ngohamba ngiqonde phezulu lalela ngesoni asikulahlanga similu mzuzwana sikumele wena yiza enkosini izokusingatha ikulethe njalo ikusa phezulu nohamba nempela ngohamba ngiqonde
phezulu ngicabanga ukuthi usebunzimeni usuthi ngubani ongalisusayo icala lingaka lisenhliziyweni uJesu kuphela thandaza ke kuye ngohamba nempela ngohamba ngiqonde phezulu. Indaba yaleculo itholakala kuSambulo 3:5 ngaphansi kwesihloko sokuthi lokhu uJohana azakukulobela ingelosi yebandla laseSardis nelaseFiladelfiya naseLaodikiya. Stock-take. Lapha masiqala futhi kepha-ke unamagama ayingcosana eSardis alabo abangangcolisanga izingubo zabo bayakuhamba nami bembethe okumhlophe ngokuba bafanele. 5 Lord onqobayo uyakwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe negama lakhe angisoze ngalisula encwadini yokuphila negama lakhe ngiyakulivuma phambi kukaBaba naphambi kwezingilosi zakhe. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Liyasho-ke izwi leNkulunkulu ukuthi onqobayo uyakwembathisa kanjalo izingubo ezimhlophe negama lakhe alisoze alisula uNkulunkulu encwadini yokuphila negama lakhe ngiyakulivuma phambi kukaBaba naphambi kwezingilosi. Abanqobayo bambathiswa izingubo ezimhlophe namagama abo awasoze asula encwadini yokuphila. Njengoba siloko siya emasontweni siyela ukuthi siyanxusa ukuthi amagama ethu abhalwe encwadini yokuphila ukuthi makuvulwa izincwadi namagama ethu atholakale khona, singenzi lokhu siloko siyikhandla sisundela siqula shumayela kodwa uthola ukuthi asikho ndawo. Amagama ukuthi alisoze lasulwa igama labamvuma uKristu phambi kukaBaba. Sengathi uNkulunkulu angasisiza abantu umuntu uphela amandla okukhuluma ngizwi likaNkulunkulu ngoba inhliziyo zabo zilukhuni. Futhi mawubheka ukuthi kwafika elinye ivangeli babakholwa yilo leyo uza nothi uJesu uyaphila, uJesu uthethelele isono, abakuzwisisi lokho bakholwa yiloko abakukholwayo. So ngathi uNkulunkulu angabavula amehlo, asivule nathi amehlo, mhlawumbe singathi sibambile kanti asibambanga khona, ukuthi sibone intando kaNkulunkulu, sibone lo uNkulunkulu akufunayo kithi. Njengoba elithi onqobayo uyakwembathisa kanjalo izingubo ezimhlophe negama lakhe angisoze ngalisusa encwadini yokuphila negama lakhe ngiyakulivuma phambi kukaBaba naphambi kwezingilosi. La kuthe uyogqokiswa izingubo ezimhlophe. Lokho ngibona umuntu makashonile, abantu sikhula abantu balokuba kuthungwa ingubo engenamphetho, engathungwa ngemishini, ethungwa ngey'ntambo ngezandla, bayigqoke
esike indwangu esinde igqokise umuntu makashonile indwangu nje ende umhubhe nje werogo ukuthi izingubo ezimhlophe bathathela lapho ngazuthi lo mzimba lo uzaya ezulwini kanti le ngubo emhlophe mawuphuma enyameni le sikuwambithiswa yona njengoba litsho lapha kubaseKorinte bokuqala 15 ukuthi participant Korinte bokuqala la eqaleni chapter 15